Hello, sanibona. Hamba intombi yami la enhle. Isikhathi. Look at this. Look at this. So mfethu, kade yagcinana. Kade yagcinana ngisisho ukuthi siyabuya sesikhona nisiphatheleni. Noma thina siniphatheleni. Asazi niphatheleni asambeni sobona ngendlela. Babuza ukuthi nisiphatheleni ngesingisi. What do you have for us? What do you got? What have you got? Usuqedile nje ushaka. Phela isingisi sinendlela eziningi zokubeka. So what have you got? So first what have you got? Wena right lokushoyo. Ngiphinde into esho wena nje. Hayi uzothi uphinde into esho mina ngo. Awusho what have you got? Hayi. Okay, ngoba vele ngiyazi uziqala usho lento. Asambeni nibona ukuthi siniphatheleni. Na isho ukuthi baphatheleni usiyayisana namhlanje. Batshele nje. Bebenzani bese? Okay. Ezabona. So afethu namhlanje ukhisha, ngihamba lokhisha namhlanje ngopetrol wami engangikhokhele wona. So siya kephi? Siya ka iStorm. So bona ukuthi ifoni singayithenga noma? Ngesiye siyithengeni but masiyithenga kumele kube cash ngoba phela. And usisi wabantu akathengelwa ubonga, akathengelwa umama, akathengelwa uLiana, uthengelwa ubani? Ngiyithengela mina cabanga mina wonke ngiyokhipha imali engaphezulu kwaleyo mali leyo. Kwamakhulu wenkulungwane eziyizumbulu. So bafethu siqale gateway sabo okay asinithatha bese live. So bese sifuna uthatha through from start sisuke ekhaya sothenga ifoni and all of that. So sigcine siphazamisekile kwenzekanga. So manje sisuke gateway sesiqedile ukushopha egateway sashaya quotations sabothi no man. Siye pavilion manje. Because gateway sisavaliwe isitolo so nje abanazo stock esiningi. So manje siye pavilion so bona ukuthi singatholani and today sizothenga iPhone kuphela kumele sibheke nezimpahla zokushintsha ibedding nje. Because ibedding sibe silale kuyona sijuluwe kuyona so as manje uyiwasha Ismail. Ismail nje. So afethu ibedding sibe silale kuyona sijuluke kuyona. Asabed. So afethu savenze princess siye pavilion. Let's go. So njengamanje silana size la eMcD ngoba asibange isandla ngoba sila egateway because siyaphuthuma. So thola into yokubamba umoya ke la. Angazi but yeah. Insane. We are within. So afethu eprincess ukuthengela usisi lo. Waspenda 107 rand. So kuthenga mina manje la. And nawe uzospend 100 nento. Awesilima yini ngithola la 107 rand. Hayibo. La eMcD kulula kabi ukuthola into kanjalo. So yeah. Sila Siyephavalion nje lesayindi indlela. Siyasondela kancane kancane. Njode singekho la YouTube benenzani singekho? Benenzani benihleli nenzani? Benenzani ba professor ukukhumbula thina nina benenzani? Ngikuzospend imali namhlanje. Bekuphoqa ukuthi ngithi ngizama ukuthi ngithi kuba muhle kancane noma ngiyokhipha imali ngabe ngisafana nezinkinga zami. Sifikile bafethu, sifikile. Enzeka usisi lo kuzomela order into not above 107 rand. 107 rand. eMcD. All right. Because mina ngidlala ikhaleke. Let's go. Sesifikile. So order. Hello. Yebo sawona. Njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila ngicela ungiphi chicken fold over ehamba nama chili fries ne Belengana. regular. Ayibo. Okay, yes. Chokuza. Ngicela kube apple juice. Kube apple juice. Yes. Kuzoba imalini? Kuzoba 107 rand 40 cent. 107 rand. 107 rand 40 cent. Okay sis.
Siyabonga. Siyabonga. Awukho kunye. Ukho Siyabonga. Siyabonga. Le mina wangasi yakho wedwa nepho. Eyami ngedwa nje nawe nje. Leyo soqala isidle so. Yini sidle sothu? Hayi mfana wami wena. Cathi sizodlala la. Sidle sothu. Ayinto mina ngimambe mina la ngingala. Wena ungakiphi? Ngizowehla ngizozamukelela. Brawam, mokuthi khona umuntu ubuka le video le. Mongena ntombi. Uright mfethu. Uright. Kalela ke mobuya emsebenzini wabuya mhlambe 1 minute later uyabuza ukuthi yini nabantu banizole yini. Wara. Hayi, lungileke. Hayi, sawuqhubeka indaba. Sikaqedi sahamba. So into eyenzakalile ke la njengamanje silindi order lethu sihleli la ema parking bathe bazosilethela khona ngoba basalenza. So into esayitholile nje i-apple juice. Into engisayitholile i-apple juice. Hayi ba. Ngizobe ngilokho ngincenga kuyona ke. Ngiyazana no sisibala ka McD. Elidenzekalayo ke lo sisi lo. Indaba sifanele imfaka zothu Hayi, imfaka zothu. ngemiliyoni umuntu ayedwa. No. Ngenzakalayo. Ngithengile ukudla 107 rand sakushare. Haya Seyimpuce, ifondo. Ungilumisa inyama. Akulumisa nginyama. Bafethu ayikabi. Abantu abasebenza eKFC, ngicabazama ukutshela abaphathi ukuthi siyayizwa inyama elalile. Bebe wahle futhi manje. Bengifuna ukukhipha utamatisa ngokuthanda. Uyakhumbula ukuthi utheni? Uthe ice cream isalad. Aqalwe mina ngomdala. Wow. How we phethe ngaka? Ngeke usayithola. Mamon. Last time. That's one. Ipasi ya kodwa. And we are sold. Bizam. Mama. Tengo nganyanyisa. Sorry. Nandi vezu. Ngiyabona. Siyahamba manje sasuka la emhlanga sePhawaliyoni ngisekude. Wala kunje la. Ngazi ndichitheke la. Amabongo njengamanje abheke ePavilion. Kusho ngathi Pavilion Hotel. Abheke ePavilion imall noma yini? Yeah. Shopping center. Shopping center. I-shopping center ngaka. Yazi kumenza? So yeah, amabombo njengamanje abheke ePavilion. Sewabona ukuthi khona basiphathelene. We are here. Songena manje guys, nale mgaqo eyahlezi ilungiswe eThekwini. Guys eyani enkulu le ndawo le. Hibo. Indaba babe ngathi in the door. Use the middle lane to take the ramp to Harigwala Road, then use the left lane to Head east. In 200 meters, use the middle lane to turn slightly right toward Pavilion Parking. Asazi wadle imali. Warawunda kabili, warawunda kathathu wabaleka. Ngothenga iphi phone ucabanga? Mina Yible. 16 Pro Max. Sesifikile. Yes. Sazo decide lo sesihamba naye iphi phone. Anifuna ukugesa la kuma comments.
Andiguess, umuntu uzothenga iphi ifoni? Ngikho akwazi ukukhuluma isingisi. So then ukukhuluma isingisi nyamanje. No recording in the store. Oh. Okay. Excited bafethu. It's either le noma yiphi enye bese. Noma le. 16 mali, 16 plus. 16 plus, Le 16. I-15. I-15 le i-16. And obvious, let's be honest, bafethu. La ngala. Kodwa ke usisi. Ukhala ngento eyodwa. Futhi uzomele unyuke ngomalini 6,000 more. Yeah. Eish. Uthini ke lapho wena? Sikhuphuke. Unabantu abakuthanda kabi abantu abakuseka TikTok na Facebook izonyuka manje lo mbani le. So mina njengendoda ekhaya ngithi mina kathe ngipre-owned iPhone 12. Bafethu. Uthini? Yeah, so what? I'm over lapha zakhala already. So bafethu nangu ukuthi sizomthengela i-iPhone ucash. So when you take Ufuna yiphi? Ngikhombisa i-price. Ngazale. Ngiyamkhombisa i-price yayo ithengele. Nayi i-price yayo. Nayi khona. 22,000. Noma uzomkhokhela lo 2 phambili. Full video ngizoyithola ku YouTube. Uyasifona ngisho siswami ku YouTube. Ngaphoxeka. Ngaphoxeka. So ubani kahle kahle. Bafethu sihleli la iStore. Sisale plan ukuthi kahle nje sihamba la yiphi. 16 or so imagine 16 plus or 15 but can you just decide 16 plus okay let's go it's it alright 16 plus but are you sure no mazin hlala ngile video sobona ake nilindi 16 plus or 14 Pro Max. Hey, you can't what's this planning guys? Because confusion ekhona la usizakana mali. Hayibo. Inja. So afethu kanilinde kancane ngizobona nje ividiyo zokuqhubeka usithengele ifoni. But sinje sakhe samakhanda sihleli la. Sijilele. Decide. Yeah. Ziyakhala. Hayi bona ngale kwi-account. Bangena kwi-account wena. Akulenkinga bafo. Yafundisa. Sekhulile. Khulile nkosazana. Hawu madoda. Hawu. Yile cibani. Akhula sekuyalunga. Nathi wena ngana. Surethi lapho wena. Inkinga ngani noma izowenza yini? Ayike ubugolozi ifoni yakhe endala. That's why ithenge enye. Ngiyabona why ithanda ithenge enye ifoni. Ngilanda njani?
Sija zegame. Awungisho wayifihle iphini yakho kuyafana nje. Akukho mali ekhona lapho. Amadoda. Nda. Njengomakoti ehlonipha umnyeni wakhe. Njengomakoti ehlonipha umnyeni wakhe. Njengoba uwaqhole. Sushaya pati kuthiwa unboxing. So bafethu na iPhone decide ukuthi ayithenga usisi. Why wisa ziyakhala? Hayi veza ungasabi veza. Angeke uthenge usanjani? Angifuni ukuthi kuthiwa ngizini. Kodwa hayi inhle phone yakho mfana. And bafethu lo bhuto lapho usinikeza the best customer service bafethu usepavilion bafethu ngizokuthenga kuyena ama-phone. Sihlala mhlawumbe close to 2 hours bafethu. Kwanje mfethu indlela de passion ngayo. And bese sizothenga thina i-14. Yabona ngenxa ye-service yakhe gcina sithenga i-16 plus. Hello. Hello. Dumela. Siyabonga bro mfethu. Shisha. Right. Sesingahamba. Hayi ya. Siyabonga mfethu. Shisha. Ayike. Sebenza sodla ke. Sodla ke. Umuntu aqeda kuthenga i-phone cash. Wele. Bab. Sengikhulisile. Ngiproud ngawe yazi. Wavezela. Endikhona lapha. Keep your 9. Cash. Cash content. Hayi fana usek. Noma sebengathini. Ngoba manje sodla andikudla imali yami ngoba ngasenayo manje. Angifana ngi-broke. Sorry. So singena kuphi? Ngena la. Abesamnyama. Angikho right. Into esoyi-celebrate ke njengoba ethenga ifoni. Manje ngifuna ngazi ukuthi engathi kuthiwa ngathi ukuthula kancane. And uyazi ku-celebrate kanjani-ke bese celebrate izinto ezinhle. Hey siya-celebrate. Ngokuthini? Wayimvula unganethi namhlanje? Izonetha. Hayi Okay, bafana ngiyaxoxa but njalo uma ukuthi oyedwa wethu wenza into enhle noma e-right liyana emnyama. So bona uma ukuthi bekuyi-decision e-right le kuzophemezela kuzoba khona ukuna okuzoba khona. So ngisho mhlashada novele likhithike. Ish. Hayi futhi sodla-ke manje. Siyabonga ukubanana sikaqedi. Emva la siyahamba kuthenga i-bedding but hayi kade ibalulekile yona lesila ipavilion bafethu final ukhisha ngasasebenzisa imobhisela. Kube ngicela ngathenga imoto nje. Hayi usakaka. Ngizothola isekenda 22,000. Ungayibuyisa phela uthele ini. Hayi bo, sebezovele bethi hayi sithatha ngo-15. Kahle ngikho. Face manje. Skip la kephi la. Sedakota. Sedakota. Woza kanjani? Angihlala phansi la. Ha? Hlala la. Basobuka abantu. Ifoni yami ngiyithenge cash. Hayi sizodla-ke manje la eDakota. Ngeke ilahleke. Hawu imafeni. Naze ngiyiphathe, kwanele ngiyiphathe kahle.
Angiboni X kumele yazi X ungayithenga ngale phone le. Ngingamthenga kwayena. Bese ngimdayise ngemali encane. Bese ngimdayise ngemali encane. Angithi uyazi eChina zemalini lezi impahla ezithenga la manje. Sharp, thank you. Charles, I have peri chicken livers. First thing you have. I'll have. Oh, singise nazo. When so done, I'm start on next Saturday or the parent. You know what it is? Yes. Nine. And if you feel a steak 800 gram, God. That's a bit too small, right? Oh, it's fine. Can I have Siya-order ke manje. lamb chops and Siya-order ke manje. ice cream chocolate, a slice of bawan. Slice of bawan. Yeah. Sorry? Chips or rice or veg? With chips. Yeah. Okay. So bafethu nje bolovo ngiyazi khona babuka le video. Ngiyabona ukuthi kumnandi kanjani ukuthi ube nomuntu oyedwa nemfethu niphile impilo yenu. Nje mfethu bu-happy kanjani? Impilo yakho mfethu nihambe ama-restaurant mfethu athule kamnandi. Angenabantu. Nihlalele phansi niminde ibhizinisi yenu. Mina nemali hambe noyichawa uphele because egcineni kumele enjoy life ungali stresseke empilweni. Ngayithenga ne-iPhone 22,000 cash. Nizweleni na ke mlomeni wehashi. So bafethu Ngiyadlala. awudlali. So bafethu nje please ma-starter ke lawa. Bafethu ama-starter manje. And baby ipani silala njani? Soft, yafutha. So it's soft bafethu. Ama-chicken livers. Baby, namhlanje ifoni because uthenga ifoni entsha kuzobe ulala kini yazo zonanda kusasa. Ngeke uthenge ifoni yolala ekhaya. Kumele ukhothwa idlozi ifoni. Ngamane ngihlale la epavilion. Kumele ukhothwa idlozi. Kanti wena mfethu bawenzani kini? Wenziwani kini? Unali kini? Unali kini ke kodwa ke? Ekhaya ngikhulele khona. Ya, ila ujwayele khona. Sengifuna ukwaziwa kini ke manje. Bayakwazi manje. Sebeyakwazi manje. Hayi, abakangazi kahle. Basazokwazi. Basazogazi. So, siyaphuma manje sidlile suthi. Uzobona ukuthi isisuthi siyahamba nabo. Le yilokhuzana yami leya yampahla yacash. Ucash awuthenge ifoni cash. Bafethu kahle futhi angena ucash. Kisha. Into kokugcina simtshela lento lesizonishaya manje. So bafethu Isikhathi 7:21 sibuyele ekhaya manje. sibuyele ekhaya manje. So bafethu siyabonga ukuba nani. Bafethu don't forget to subscribe and share the video. Say video qale, like, comment and subscribe. Bafethu siyabonga ukuthi nisibhezelele sibuyile ke manje forever and for good. Forever and ever, amen. Forever and ever, amen. So every day sokuqala so nje sithi asinibingelele. Bye. Bye bye. Bye bye.